iklabishi, ukholifulawa nebroccoli. Ukufakwa komquba kwimvunde. Izinhlobo zamaklabishi zidume kakhulu kuneminye imifino eyamahlamvu, futhi zinamavithamini C no-K. Amaklabishi adume umhlaba wonke aphinde abe nomsoco ngokuphindiwe uma uwaqhathanisa nebroccoli nekholiflawa. Amaklabishi adinga ukunakekelwa kahle ngomhlabathi onomsoco, bese ukhinyabeza izinambuzane nezifo. Kodwa adinga ukutshalwa yilabo sebemnkantshubovu ekutshaleni. Amaklabishi amila kahle ezindaweni ezipholile nezinomswakama lapho amazinga okushisa ephakathi kuka-15 degrees kuya ku-24 degrees. Kodwa futhi angaba phakathi kwe-degree engu-0 kuya kwi-degree engama-30, okusho ukuthi amila kangcono ezindaweni ezibandayo kunezishisayo. Angakwazi ukumelana nendawo enesithwathwa. Kuyisiphakamiso ukuthi inhloko yeklabishi ibe phakathi nendawo kunokuthi ibe nkulu ngosayizi. Amaklabishi owatshalwe emasentimiteni angama-45 phakathi kwezitshalo nolayini abangamasentimitha angama-75. Uma uncamela ukuthi amaklabishi abe nezinhloko ezinkulu, kuzomele ukuthi imbewu yawo ibe amasentimitha angama-60. Beka intambo yokukala amasentimitha angama-45 esikhonkwaneni esingamasentimitha angama-75. Uyixhume nenye eseceleni kwaso. Yiba nesiqiniseko sokuthi ifindo lentambo liqinile futhi liqondile ngokuliphakamisa nokulehlisa. Susa ingubo yomdali ngamasentimitha angama-30 eziteshini zokutshala ukuveza umhlabathi. Nika amaklabishi akho ithuba lokuhluma kahle ngokugaba amasentimitha angama-75 olayini kuya ngamasentimitha angama-30 ukushona phansi. Ukutshala ngokushiyana izikhala ezibanzi kwenza ukuthi iklabishi lihlume kahle, futhi kumele litshalwe eziteshini zokutshala kunokutshala ngaphezulu kwimvunde. Imba isiteshi sokutshala amasentimitha angu-15 ukushona kwaso phansi ngokuhlukana ngamasentimitha angama-45. Ususe umhlabathi ngokuqikelela ngoba uzobuye usebenze ekugcineni. Iziteshi zokutshala mazibe amasentimitha ayi-12 ububanzi, amasentimitha ayi-15 ubude kanye namasentimitha ayi-15 ukushona phansi. Phinda iziteshi zokutshala ngolayini abangamasentimitha angama-75. Ukulungisa umhlabathi one-acid kudingeka ufafaze isipuni esisodwa somlotha wezinkuni noma se-bone meal noma ithispuni ye-lime esiteshini ngasinye. Kuyancomeka ukuthi kusetshenziswe amamililitha angama-500 emvunde noma omquba esiteshini ngasinye. Thatha umhlabathi ombiwe, umboze bese kube i-level. Faka ingubo yomdali engamasentimitha 2 nesigamu ngaphezulu kweziteshi zokutshala. Uma izithombo sezingamasentimitha ayi-10 kuya kwayi-12, kusho ukuthi sezikulungele ukutshalwa emhlabathini. Phendula i-double stick ingene engubeni yomdali bese uyayicindezela maphakathi nesiteshi sokutshala ngesinye isandla uze ufike lapho ofisa khona. Bamba isithombo bese usicindezela nge-double stick noma ngomunwe sakutsheka bese ufaka umhlabathi kanye eceleni kwezithombo. Amaklabishi anomsoco omningi kakhulu. Uma ekhombisa ukuba phuzi, kumele ufake i-urea noma itiye elumquba. Uma ufaka umquba oyitiye, kumele usebenzise amamilimitha angama-350 emgodini ngamunye. Uma usebenzisa i-urea, vula imbobo encane engamasentimitha 3 ukushona phansi. Igqagqane ngeminwe emithathu emaceleni womabili.
Faka iteaspoon ye-euro embobeni ngayinye bese uyayimboza ngomhlabathi. Phinda lokhu emumva kwamasonto amabili kuze kube amasonto ayisithupha. Amaklabishi, ukholifulawa nebroccoli asengcupheni yezinambuzane nezifo, ngakho-ke kumele izitshalo zingabi nokuzozikhinyabeza ngokuthi zibe semhlabathini, imfucuza kanye nomsoco. Ukuvikela kwezitshalo ezinambuzaneni nasezifweni kumele kube ngaphezulu kunokuzilapha. Kuhle ukuzinika ikhefu lezinyanga eziyi12 okusho ukuthi unyaka. Lezi zitshalo emumva kokuvuna. Hlola izitshalo zakho ngaso sonke isikhathi ukuze usiphule lezo ezinezifo bese uyazilahla kude nengadi yakho. Qaphelisisa uma usuzovuna ukuthi izitshalo azisheshi ukukhipha izimbali zezimbewu futhi amaklabishi azohlukana kanti ukholifulawa nebroccoli uzoba izimbali. Isamari. Gaba olayini abangama75. Imba umgodi weziteshi la uzotshala khona ushone ngamasentimitha ayi15, uhlukane ngamasentimitha angama45 kolayini bakho abangamasentimitha angama75. Faka isipuni esisodwa somlotha wezinkuni noma sebone meal. Faka umquba ube ngangamamilimitha angama500 noma imvunde. Gqiba kube ilevel ubuyisele ingubo yomdali. Tshala izithombo esisodwa emgodini zihlukane ngamasentimitha angama45. Lolu chungechunge lokufunda ngezitshalo luyinsiza enkulu yokuqondisisa kahle oluzokuthatha ohambeni lokuthola ukugcwala kwezindlela zomdali kwezolimo. Uma sizithoba ngenhliziyo yethu yonke silandela izindlela ubaba wethu osezulwini azikhombisa kusukela ekuqaleni, sizovuna inzuzo echichimayo yezithembiso zakhe.